Uthembanjilo kwi-Thembanjilo Foundation ngizizwa nje angilibeke nje ngijabule kakhulu osukwini namhlanje na nginibikelela nonke nje na emakhaya ngamunye obukayo nobungabe ukiphi ingxenye yomhlaba. Siyajabula ke mobuka ke ivideo efana nale. Ngibingelela nje inkosazana uNokwanda, ngibingelela iqhawe lami uDokotela uMpanza, bese ngibingelela nenkabi yethu ke lena ke inkunzi yethu ke iqhawe lethu engicabanga ukuthi ke uyena ke osezosiza umuntu ngamunye ekhoneni lakhe abe nento ayisho ukuthi cha nginesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu uyangikweleta, ngoba uma ungadlulwanga ileli thuba leli uNkulunkulu nobe kanjani uyokukweleta. Ngikusho nje ngoba ke sesenze yonke imizamo yokulekelela iqhawe lethu leli nomdu ithuleleni organization nabafowethu nodadewethu ebengibabika lana, nawe nobungabe ukuliphi khona siyakujabulela lokho. Kodwa ke ngizothi ke sesilwile lempi njengoba sesine account ezokwazi ukuthi imali ingene la izokwazi ukulekelela khona zonke indleko zale insizwa yakithi, ngoba indleko ezizomenza naye abe umuntu ebantwini abuyele esimeni sakhe indleko ngeke wakwazi ukuzimela nje uwedwa, ngoba indleko eziya emiliyonini uma into iya ko 800-900,000. So kusazoqhamuka ezinye indleko zidinga ukuthi sisebenze ngokukhulu ukubambisana abantu bakithi. So ke i-account ke isikhona ise-FNB, i-account number it's 63094194255. Uze ke ungadideki 63094194255. So ke it's Phakamani Sibiya reparation fund, lapho kuzokwazi ukuthi ke uyifake khona bese usho ukuthi nawe kukhona owakwenza emhlabeni nasempilweni yomuntu ukuthi ke ishintshe impilo yakho. Ngalo magama ngithi ke ngiyanibonga abantu bakithi, uNkulunkulu engathi angaba nawe usacabanga ukwenza lokhu ke ozokwenza. Ngiyabonga.